Makhosi amakhulu kwendani zakwethu, uyanibingelela mkhulu wasemakhosini. Undaba enhle exoxa ngofakazi, uyanibingelela makhosi amakhulu. Unoyigemegeme umfungela nkunzi bayikakile. Ijaji lesijaji isiminya, umoya lovunguza ukuthanda kwawo. Ya, imina lona ngani zakwethu. Ngithi nje ake sizobingelela emagumbini amane omhlaba iSouth Africa yonke, Mpumalanga, Ntshonalanga, Ningizimu, phansi eSwatini, phansi komhlaba iyalingana inyakatho, ekudabukeni kwey'mpande zabakonjakala komthetho kodingiswayo kithi komalume. Ngiyanibingelela nonke, ngibingelele ey'thunyweni zenu, ngibingelela amadlozini enu, ngibingelela nonke. Ngicela sengathi ukukhanya nokuphila kunganembatha. Wena oqalayo ukubona kule YouTube channel kamkhulu wasemakhosini ukufika khona, please do make sure ukuthi you subscribe and like the video, then usherishe nkosi yami, usherishele nabanye ulwazi ukuze bezokwazi phela nokucobelela ulwazi nokwazi nje kulaba suke bengaziyo. Into-ke engifuna ukuthi sike sithi ukugxila kuyo namhlanje nokuqwashisa nje mbijana ukuthi uma uzosebenzisa umuthi omhlophe noma ngabe ubulawo obumhlophe, awuvele nje ukusebenzisa umuthi wenhlanhla noma ubulawo obumhlophe noma umuphi umuthi osuke uletha ubunhlahla kuwena, osuke ubuyisa ubunhlahla kuwena, osuke uvula ubunhlahla kuwena owazala nabo, nosuke uvula la kusuke kuvaleke khona. Awuvani usebenzise nje ungadlulanga emthini osuke uboshele othize, oboshele ukuthi kuliwe nempi nalamafindo asuke ebophile empilweni yakho. Kulana-ke emthini omhlophe kuya kube khona umuthi obomvu. Angikhulumi ngalo muthi ophinki osowafaka emkhando okusuke kungokwenhlahla onogazi nani nani. Ngikhuluma ngomuthi obomvu, mina amagxolo ahlanganisiwe awuhlobo oluthize, bese kuba namagxolo ahlanganisiwe kwathiwa umuthi omhlophe noma amagxolo nezimpande. Nakanjalo nasemthini obomvu uyawuqala usuke kuwona. Kwabazi ubulawo-ke khona abasuka kubulaweni obusuka bumnyama, bese kubomvu kugcina ngokumhlophe ngoba kusuke kunesizathu, futhi umuntu osuke wenze njalo ukhanya inhlansi ebunzini ngempela. Ingakho abantu abaningi bengasakwazi ukuthi basheshe bathole usizo ngoba sebelekha le department yokuba patience enough ekusebenziseni nasekwenzeni izinto. One, umuthi osuke ubomvu nomuthi noma ngabe kuthiwa-ke imuphi osuke ulwa kuqala, fana nomuntu osuke ezokhipha isichitho. Umuntu uma ngabe enikeza umuthi wokukhipha isichitho, kubalulekile wezinyanga ezinye ezisezintsha nezisafika nezithenga emakhemisti imithi ezingakwazi ukuyozimbela, eseyithenga umuthi osuke usuhlanganisiwe nezingakwazi ukuyihlanganisela. Uma uyolokhu uza umuthi wesichitho, wenza nje ngani zakwethu uma usumnikile umuntu ukukhipha isichitho. Awugcini ngokumkhipha isichitho kuphela ngoba abanye uthola ukuthi umnikeza umuntu ukukhipha isichitho, uthola ukuthi lesi sichitho osikhiphayo besiney'fungo, sinamabheji, sinakho konke. Umuntu avana avelele okubi okuthize. Uthola ukuthi uzolahlekelwa ifoni noma uzolahlekelwa into ethize noma antshontshele into ethize noma kube khona isimo esithize sesidini esivukayo. Angithi phela le mithi osuke umnikeze yona kudipenda nanokuthaka kwakho ukuthi usuke uthaye kanjani. Kuyaye kufanele kube khona eminye imithi omphelezisa ngayo ukuthi ake kube khona okuthize uma ngabe qeda nokusebenzisa, ikakhulukazi uma ezohlala phakathi kwabantu, ngoba umuntu osuke esebenzisa umuthi wesichitho osuke efuna ukukhipha isichitho, kuye kufanele kube kuhle ukuthi uma ngabe ezelapha
azilaphe aqede esekhaya lezo insuku zize ziphele. But ngoba sekusenasebenza-ke ingane zakwethu, sekuye kube kuhle ukuthi ningabe lapha nisebenzise ubuchule phela. Sengiyakuqwashisa-ke nawe Nkosi yami, uyocosha nje ubone ubuchule okuye kufanele ubusebenzise. Uyawazi uma ngabe uthwasele ngempela noma uphiwe ngempela ukuthi umuntu okwazi ukunikeza wona ozokwazi ukuqaqa liyasimo kulawa abantu othola ukuthi balwa ney'chitho kodwa ababhizi bayasebenza noma basey'ntweni ey'thize. Umuntu unede wabona ukuthi unesimo esikanjeni noma idlozi lakho ubusalilekelela wase eyavela kuwo wamsiza. Make sure ukuthi uyamsiza bese umnikeza, emveni kokumnikeza umuthi wokukhipha isichitho, umnikeze nomuthi wogazi wokuthandeka, ukuze ezothi uma ngabe eseqeda agqume uphalazi lowo muthi, ahambe phakathi kwabantu sekukhona lolo gazi nokuthandeka okuthize. Ngoba nanokuthaka kuyehluka, bazokwazi-ke abathi uma bethaka imithi yokukhipha ichitho bese kuba khona inkinga. Ngoba abanye benu kuyenzeka uthole ukuthi umuntu athi uthole umuthi wokukhipha isichitho. Omunye aze ayitshela mhlasimbe umuthi wenyanga awusebenzi ngathi usibanga siba more kakhulu isichitho, kanti cha, ila usuke usebenza khona, usuke usukuliwa khona. Ngoba uma uzovula umhlahla kufanele kuqala kuyewulwe impi namabheji asuke khona. Kanjalo-ke nakunina umuntu uyaqala umuthi osuke uzoklina kuqala self-esteem yakhe ayikline nje kakhulu. Especially azoqala azihlanze ngey'hlanzi ey'thize ezofaka naney'qunga phakathi, isiqunga bese iyageza athi sishaye nje i-cleansing ethize bese iyawuqala-ke umuthi lowo osuke uzobuletha, uzomvulela umhlahla umenzele ekuthini okuye kube imithi emhlophe emenza akhanye inhlansi ebunzini. Thokozani-ke ngane zakwethu, ngithi nje ake ngiqwashise kuleyo ndawo. Nazi nawe uma ngabe uya kumuntu, uya kumelaphi ukuthi kwenziwa njani umuntu. Kodwa-ke phela singabantu asifani, khona abalapha ngolwazi, kukhona abalapha ngokulalela ngomoya. Nakhona ukuthi umuntu ulapha ngokulalela ngomoya, ake niyibheke le nto ingane zakwethu ukuthi kuyenzeka ezinye izinto zingaveli ngesikhathi. Ningafuni ukwenziswa izinto ngemlingo. Yonke into iyi-process. Nempumelelo ayivedane ithi qhubukhowe bese ithi bhamu nje. Ngoba lokho kuyawube kusho ukuthi wena unesithwalo esithize esiphila kuwena. Noma mhlasimbe uwina ilotho, iyona mpumelelo-ke evane ivembuke out of the blue, azikho ezinye. Kodwa nje uma ngabe uzazi, hasilisha, sebenza, uzikhandle.